everyone, welcome back to Sunny Life Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Rated TV show, and namhlanje sikhuluma ke ngothando nesithembu. After the previous episode guys, I saw a lot of comments zabantu ke bekhala nge-outfit kaMakhwela bethi hayibo uMakhwela ngoba mncane nje yini manje leli kit naseligqokile. But cha ingeke le ndlela aqhwa ngayo akusiyona. Well guys, there was a time where uMakhwela visited uMacele, and bawumseleku wamention ukuthi le ndlela aqhwa ngayo uMakhwela akayithandisisi kahle, kumele ke uMacele amfundise ukuthi kaMseleku kugqokwa ke kanjani. Nangoku uMakhwela guys eqhamuka ke manje uyavushazela ke manje ngalezi ingubo, asazi noma ke sewuyisa isikole sikaMacele noma kwenzekalani asazi, kodwa nje umnyeni wakhe wakhomba ukuthi akekho happy ngendlela ke agqoka ke ngakhona. But when I go to her Instagram page, you can tell ukuthi uyigqokela kahle nje uMakhwela kana stress, and futhi ke bawumsele kwaphinda futhi wathi ke akathanda ukuthi mangabe ekhuluma naye yena uMakhwela akhulume ke iEnglish. Of which uMakhwela guys ubonele umuntu oyithandayo kakhulu ke iEnglish. Manje ngibona sengazuthi uMakhwela kulowa mshado wakhe akazoyiphila into ayiyona, kodwa uzophila ngendlela ke umsele kafuna ke aphile ngayo. Uyamtshela ukuthi angithandi uma ukhona namkhuluma isingisi, ezifa akasizwe isingisi umsele ngophela uyasizwa isingisi, and uthathe 2000. Angazi ukuthi uexpect ukuthi lengane yabantu izophila njengomuntu ona 40 noma uzophila njengomuntu ona 15. Ngaphela i2000 lizoza nomqondo walo kuba i2000. So abantu bakhala ke lapha na social media bathi ayingeke bakithi uMakhwela akashintsha indlela yakhe agqoka ngakhona, ngoba ayicha le ayigqokayo ayikho right, athi ayikho right. Abantu lapha ku social media ngithi hayibo Nkosi bamiyekeni bakithi, abanye babizwa ngokhokhomeloni ngoba ingane bathi hayi ukhokhomeloni bla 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 bla. Ngithi checkela amanye ama-comment abantu bathi dress exactly like uMacele. Musa said he doesn't like the way she dresses and she has to change, and Macele should teach her how Mseleku wife should dress. Wathi omunye, she didn't even wrap her head, how disrespectful she is. Wathi omunye, she was shapely dressed at her age. Akahlonipha akathwelanga inhloko, baze bawugqoka ke udoti nabo. So guys, yabona mangase aqala aphile uMseleku manje, akubuza kuThobile, akubuza kuMakhumalo ukuthi ukuphila uMseleku ugcina kunjani. uThobile uphumile manje, usefuna ukuyiphila impilo yakhe ngendlela yakhe, akasaplease umuntu, usephila nje impilo yakhe. noMseleku nawo udidekile, uze washo wathi hayi lo Makhumalo engimbona la kusiyena le ngane engathandana nawo lo, hayi musha futhi angimazi. So noMakhwela guys kumele nje angayishintshi ukuthi ubani, ucace nje ukuthi uyi2000, ucace nje ukuthi muncane, ukuze ke akwazi ukuphila kahle. Isingisi akhuluma isingisi, mefuna ukukhuluma isingisi, mefuna ukugqoka ngendlela efuna ukugqoka ngagqoke kanjalo nje, aphume kuleli khehla leli eligulayo. Hayi lizomlahlekisa ngempela, lizohlezi ehlekwa abantu kuna wonke ke ama-episode. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion guys, ukuthi wena uthini, uthi akaphile njengoba kusho ubaba uMseleku noma kabe uyena nje uMakhwela guys. Bye.